Yazi bengifuna ulalele kahle le video le, uyimamele nje, uyiphulaphule nje. Uzoyilalela? No, alright, ungadatha amehlo kuphela nje. Ulalele. Uyazi njengamanje njengangoku manje kunomuntu othi yazi umuntu wami lengincuma naye nobaba wakwami engincuma naye uyandithanda. Yazi usiphalaphala sami nje intokazi yami owakwami uyandithanda but but Nkosi yami behlangana nazo esibhodlweni. Lo muntu lona right nje futhi umqondo nawo right kodwa kunalento engiyibonayo ukuthi imshanje lula dokotela, imshaya lula nje Solomon. Uyazini nabekhuluma abanye besho futhi into ekhona uthi yazi weak. Uyangithanda umqondo ukhona konke nje but weak. Yazi weak. Kunamadoda egqumayo la ngaphandle, kunamadoda anenhlahla indalo la ngaphandle, kuneyintokazi ezinenhlahla indalo la ngaphandle but weak. Hayi nje akanawo yonke into ewe kodwa nase ngimbhaqile ngimbambile uzongitshela ukuthi yena ini akhulumi nje into esila, akhulumi nje into eqinile ukuthi kungane senza lento le. Ungitshela nje ukuthi hayi bemnikela nje ukuthi no inamba uzomblocka kumbe uzomthini. Lo muntu loyo wesifazana weak ngaleyo ndlela. Into enjalo mina njengomelaphi wendabuko umuntu lo kanjalo uyakhiywa dinqi, uyavalwa. Nangabe nje umuntu serious nje ngayo serious. Ngitshela nina amadoda. Ngikhuluma nani nithe nizolalela. Umuntu kanjalo yambopha ngendlela emnandi, hayi ngehlisiwe hayi ngani but depending ukuthi ufunani ke wena naso sikhulumisana. Uyambopha ba weak abantu besifazane. Yabona abantu besifazane isikhathi samanje hayi ba weak mkhulu. Ba weak. Yabona lo muntu lo yangakunika inamba usho something. Yabona ke lo muntu loyo wakhipha inamba. Hayi. Manje vele sekushela emafonini ulimele. Izomudla imkopoloto ngoba yazi into abayenzayo. Uyasho umuntu wathi no umuntu enginaye khona but isimo sikanje. Yabona into enjalo izomkopolota futhi imkopoloti indlela lokuthi yazi ukuthi inumuntu, uyayibona? Imkopoloti uthi uyafika ufika awusazi Nkosi yami awusazi. Sibuye sisemadodeni. Indoda ayikho weak indoda. Ayikho weak nje indelelo nje nongazazi ukuthi ifunani. Abantu abanjalo bayalungiswa umuthi. Fona kule number ngu-0727447804. Ngiphansi la eLisikisiki eUnity Park, andikho kwenye province Eastern Cape. Abantu abanjalo bayalungiswa. Ave ngimnyanya umuntu olungisa into sekumoshakele. Hayi vele usungabikho serious, vele usungamthanda. Vele uzokuchithela. Athi hayi. Khuluma yonke lento engavakali. Umbambile phela. And wenza sure ukuthi iblame uzoyifaka la kuwe. Ilungisa into yakho uma ngabe usayithanda. Ilungisa mkhulu, ilungisa.